Ma-TikTokers amahle mazulu amahle ngiyabingelela manibona le video ngicela ningascroll mhla ka-28 September ngaphosta nansi ivideo Bullets Gateway sivakashelwe isilo sethu sakaZulu njengomZulu ngathatha ngaphosta la enkundleni zokuxhumana la ku TikTok ivideo nansi ngangingazi ukuthi ukuphosta kwami le video le ku TikTok kuzongiphelelisa ngomsebenzi ngixoshiwe ngokuthi ngiphoste nansi ivideo enesilo phakathi wes akusona ngisho isilo esingixoshisele emsebenzini ngixoshiswe India eladlula evidweni lahamba long report emsebenzini ngaphelelo umsebenzi azikho inyathelo e10 ethathiwe emsebenzini angisanga kuma hearing angisayiniswanga ama warning kepha ngivele ngaxoshwa nje ngokuphosta nasisilo sethu sakaZulu ngiwumZulu angiyiboni into errong ngokuphosta nasisilo sethu hlanganani mazulu akithi sanibonani ma TikTokers amahle ngiyathemba niyaphila ngizochaza istory sokuxoshwa kwami emsebenzini kusukela eqaleni till kuze kufike kule decision ukuthi ngixoshwa kanjani emsebenzini. So mhla ka-28 September kwafika ubaba Misizulu emsebenzini singalindele sonke sasijabule kakhulu. Ngangijabule kakhulu mina cause ngakusasa kwakuzobe birthday yami mhla 29 September ngabona uyiblessing enkulu kakhulu kumina lokho. Ngakuthatha zeni early birthday gift ukuthi kufika umuntu omkhulu kangaka ohlonishwayo mina ngokukholela kwami ngikholele ekuthenini kusuke kuyisibusiso nala enyathele khona inkosi yethu kusuke kuyisibusiso esikhulu kakhulu leso. So sithatha ama pictures nama video naye ngikuposte la ku TikTok. Bengiposta la ku TikTok ngomhla 29 ngoba ngisho ukuthi kwakuyi birthday yami ngisekhaya ngi-off. Ngithola ikhole yasemsebenzini ngifonele kuthiwa uwena usibanibani ku TikTok ngisho ukuthi imina kuthiwa delete ivideo ipostile. Nginga understand ukuthi ivideo ngideletiswelani mase kwashiwo kwathiwa icustomer khona icustomer edlulile evidweni libonile ivideo labona nama comment abantu ku TikTok of which anginayo icontrol yama comments mina ukuthi ngithini ku TikTok. Fine ngidelete ivideo ngoba kuthiwa ngidelete ngomhla ka-30 September ngangisebenza ngiyemsebenzini mengifike ekseni ngabizelwa eoffice kugcwele abantu kugcwele ama manager esitolo amandiya khona nomlungu mina kuphela ingane ngumuntu omnyama futhi mebesho lapha eboardroom kuthiwa icustomer lifile icomplain ehead office yaseWoolworths ayikho into abangayenza nabangayisho kumele ngibhale istatement sami mina ngibhala ukuthi kwenzakaleni ngomhla ka-28 yini izathu engenza ukuthi ngithathe ivideo ngisibhale leso statement kodwa bethi ayikho into abangayenza abasangidinga esitolo. Mengisibhala ke statement kuthiwa angilinde ibeauty manager izongitshela ukuthi kwenzakalani ngawo umhla ka-30 around 6 ntambama ibuye imanager yethu yase beauty izongitshela yathi ayikho into esingayenza sizamile kodwa kumele ungabuyi lesitolo kumele uhambe usuzozwa kwi-rep lakho ukuthi kwenzakalani kodwa isitolo asisakwazi ukuthatha. Ngavele ngakhala cause ayikho into engangiyibona wrong mina ngangiyenzile namanje ngisasho ukuthi ayikho into wrong engayibona. Ngakhala ngahamba ngawo umhla ka-1 ngakusasa umhla ka-1 la ngafona irep lami lekuthiwa lizongifonela ngakusasa kwazi kwabe mina ehluphayo ngilibuza ukuthi kanti kuzowenzakalani ngoba ngiyekisiwe ukusebenza iziphi inyathelo ezokwenziwa since ne video sengidelethisiwe yona. Aqala ngangiphenduli mase ethi mina ayikho into angenziwa naye ayikho into angayenza kumele ukuthi ngiresign ngoba icustomer sama legal actions lizongibophisa ukuthi ngiliveze public without consent yalo. Ekubeneni evidweni kuyabonakala ukuthi ngangishutha ubaba wethu uMisuzulu angikaze ngishutha icustomer ilona eladlula evidweni yami ngilenza labona ukuthi wonke umuntu wayishutha lona la decide ukudlula evidweni yababa la nqamula ubaba ladlula lisibona ukuthi siyashutha. Ngangalandelela ngevideo ukuthi ngividoraze yona ukubonisa ukuthi ngangashuthi kwalona evidweni kwangadlula nanomba nawe wangadlula nami ngangadlula kubekwa kwivideo yomunye umuntu ngangeke mina ngithi umuntu akaxoshwe emsebenzini ayibanga fe into yenzeke kumina ngivele ngaxoshwa nje azikho inyathelo ethathiwe angihanjiswa ngama hearing ngisayiniswa ngama warning ngazi kahle ukuthi umuntu emsebenzini mexoshwa uqale athathelwe inyathelo lezi zokuthi kumele bekusayinise kumele kuyiwe ngama hearing kube icase nje kumina ayenziwa ngayonke lento le. Ngivele nje ngaxoshwa bangiphoqa ukuthi angiresign ngoba ngangizoboshwa kwathiwa ngizoboshwa mengingaresign.
Namanje ngisasho angisiboni isizathu engisixoshelwe emsebenzini ngingadisciplinwanga. Angisiboni isizathu esenza ukuthi mina ngiphelelwe umsebenzi ngingadisciplinwanga. Asikho, angisiboni. Nakhona futhi ekuxoshweni kwami ngoba ngisho enginyisa kakhulu ukuthi azikho into eyenzeka kuze ngixoshwe. Umphathi wami akathathanga akafunanga ukusiza isitori sami, wavele nje wangiphoqa ukuthi resigner. Ngangididekile, ngiconfused, ngisaba futhi ngangisaba cause ngangayitshela ukuthi indaba izoba into enkulu kangaka. Ngaresigniswa. She forced me ukuthi ngiresign. Ngaresigna cause ngangisaba ukuboshwa. Akekho umuntu othanda ukuboshwa. Akekho umuntu othanda ukuthi angcolele ama-fingerprints wakhe, especially emncane nakangaka. Akekho umuntu othanda leyo yinto. Kanti nasesitolo babengitshelile vele ukuthi lathi enye into futhi engenza ngithi lento ihlangene ne-racism ukuthi India la e-boardroom ngibiziwe ngatshelwa ukuthi lelo India alimazi kwaleyo misizulu, alwazi la leyo nkosi, alihlangani naye. Into ehlangana nayo ukuthi mina ngiliveze evidweni, alazi kwaleyo nkosi yona. So ayikho ngami kuphela le video le. Into engiyibona kanjalo ayikho ngami kuphela. Wabona ukuthi senza ama-video, wadecide ukudlula, kuyena owadlula evidweni yami. Ningakhuluma-ke phela guys, ni-comment cause abantu bohlezi khona abantu aba-negative. Niyohlezi nikhuluma izinto ezi-negative ekubeni ningabe niseka umuntu wakini asekanile wona wodwa decide ukungixosha. Kepha nina nikwazi ukubuya nizosho lezi zinto eniyishoyo la. Ngiyabonga kakhulu kulaba abazama ukungisiza nabakhomentile. Ngiyabonga kakhulu. Nani ngiyathemba ukuthi nizoba right lapha engikhona nama-negative comments wenu. Nikhombisa ukufunda kwenu nokuhlakanipha kwenu okukhulu. Ngiyabonga kakhulu ngawo, ngwabonile ama-comments wenu. Kodwa mina into engikhomplenelayo ukuthi uxoshwa kanjani umuntu emsebenzini kungathathwanga ama-steps. Uxoshwa kanjani ngokuthi uvidorizile. Baningi ababevidoriziwe, baningi abantu ababedlula kula ma-video. Ngoba uyena-ke kwathatha iside lakhe kanjalo. Nanokuthi why umuntu akapanishwa kawu-2, umuntu akapanishwa kabili. Ngayidelete i-video immediately bengitshela, nga-deactivate i-account yami yonke, okukhombisa kona ukuthi I was willing like ukwenza nanoma ngabe yini cause ngiyawudinga umsebenzi. Ngiyawudinga yize ngekusafana vele angeke usafana, kodwa bona engikulwela kakhulu kunakho konke ibe wrong lento yokuthi bengixoshe kungathathanga inyathelo. Angikaze ngidiscipline umuntu. Uyadisciplinwa emsebenzini, uyadisciplinwa kakhulu. Wesike emsebenzini wethu kule industry yethu umuntu uyakwazi ngisho ukumuvela kwesinye isitolo. Mina angimuvwanga, ngivele ngaxoshwa nje. Hlezi kwenzeka munenkinga nesitolo bekise kwesinye isitolo. Ikhampani ihlulekile, imina ihlulekile ukudefenda umsebenzi wayo, ihlulekile